Siyibandla lesambulo sentethelelo yamaKristu. Siqhamuka eJohannesburg futhi. Kahle kahle si-based kwaNongoma. Yebo. Lethe Bishop wethu LM Archbishop wethu LM Rwanda. Silibandla nje asingasabiza yona. Ngoba ngize la ngizokutshela umshado omuhle noma ngayenza lento le oyenzayo. Yebo. Ukodwa ngifuna ukutshela khona futhi kunezwi elikwizakha. Lithi phuza emthonjeni wakho wena. Uyikhethele wakho umthombo uzophuza kuwona. Ikhona eminye imithombo kodwa uyiyekile wakhetha lo. Hlala kuye futhi. Ngeke silokhu sikuyala kakhulu. Kade najulani. Sengizohlona ngasemshadini. Alo ngiyakanga. Asilethanga isimele. Unje ukuthanda ukuhamba nokuthanda ukuyola. Ukancane ke mfowethu ukuthi besuka abantu eGoli bengakwazi. Bezokusekunikelela. Asinayo inkinga nokunikela. Siyahamba manje sibuya lapho esiqhamuka khona. Siyabonga. Ngeke ngoba njalo.
Intando yakho maye.